Africa my continent, Africa my home. Se-Africa la kwe-South Africa, sikwaZulu seThekwini. Senkabeni yeTheku la. Lo uField Street lo. 375, number 375 uField Street. Udaba esihamba ngalo lubucayi, lubi, lubuhlungu. Yeah, udaba nje olubi kakhulu. Mhlambe ke ngalena kokuchitha isikhathi zovele sihlale phezu kwalo udaba. Into eyenzeke la uthe ngoMgqibelo bekumhla ka-18 ntambama. Le nsizwa le ihlala khona la ngokuchaza kwayo eyakwaDlamini isibongo futhi usenenyanga ihlala mhlawumbe inyanga zintathu. Into eyenzekile la umonakalo ukuthi ama-lift awasebenzi. Uma engasebenzi ama-lift ibingekho into ethi ama-lift awasebenzi. Inkulumo isho njalo, ithi ibingekho into ezothi ama-lift awasebenzi noma ngabe ibikhona-ke, kodwa ngoba bekuzingane beyingeke ikwazi ukuyibona nokuthi zifunde ukuthi-ke i-lift ayisebenzi. Kodwa mhlawumbe ngalena-ke kokwanda ngomlomo njengembenge asikubeke ekutheni bekuku-fourth floor la ingane ifike zathinta khona umnyango we-lift wavuleka, kanti akukho lutho lapha phansi, zazokhalakathela la phansi. Iy'ngane zakhe zimbili zingamawele lezi ngane, umfana nentombazane, zawusacazeka phansi okumgcine okuphethe ngokuthi enye ingane yaphangalala, enye ingane kuyasinda. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe se-ICU. Mfoka Dlamini, tshela abantu base-Afrika, abantu base-South Africa, abantu baseThekwini namaphethelo, kwenzekile uba sengithe ukuyendlala ngokungibekela, kwenzakalani mfowethu? Ngiyabonga ithuba ukuthi ufike babumsweli nokuthi ubekezele lesi simo esekuthe khona sixakaziseka futhi osibonayo ukuthi sinzima. Ukulimala kwey'ngane zami zilimala ngomhla ka-18 kuMgqibelo ntambama. Ngithe ngisendlini nje ngoba bezidlala nezinye kungqongqoza abangani bazo. Bathi abangani bethu sebewile. Ngithi mina bawephi? Bathi bawele emgodini. Ngiyaxakeka, hawu awukho umgodi la. Ngithi hayi hayi ngigijima ningibonise ngilapha. Uma ngiqhamuka zikhomba i-lift lapha e-fourth floor. I-lift uma ngiqhamuka ivele ivalekile. Uma ngiya kuyona nami ngiya ngamandla ngoba ngifuna ukubona phela la bekhomba khona. Ngithi uma ngithi ngicishe ngiyaphonseka umona umnyango uyaketuka kanje. And kumnyama lapha phasi ngobheka umgodi. So ngisuke ngehle ngejubane ngishone ezasi. Uma ngifika ezasi le ndawo le sebeyivale ngebhodi njengamanje. Khona leli bhodi eselifakiwe, akusabonakali ukuthi yenzeke kuphi kahle kahle noma ukuthi ibinjani. So uma ngivula lapho ngiphusha ngithi ngiyasibona isikibha esimhlophe phasi, umfana wami ukuthi shuthi uyena lo lele phasi. Intombazane yona ayibonakali ngoba kumnyama shucu. Ngiyaxhuma ngiyangena phakathi lapho umakoti wami useyamemeza nabantu sebeyehla bayaphuma. Ngiphakathi bafika abanye bafethu, wangena omunye umfowethu naye angilekelele, kube khona abasiphushayo lesi sivalo ukuthi ukukhanya kancane ngoba kukhona ugesi. Khanyisa ngethoshi ngiqale ngitakule umfana ngimkhiphe, ngilekelele umfowethu angimukezele ngimbeke phezulu ngiphinde ngibuyele ngothatha intombazane. Ebelimele kakhulu ngoba umfana ikhanda beliqhumile la ngemumva. Uma ngicabanga mhlawumbe ubuchopho bakhe bekunokumhloshana lesandleni manje. Amehlo phuma igazi, amakhala phuma igazi, amadlebe. Nengalo iqhoshe ngenye indlela nje ithambo engajwayelekile, kusabeka ngisho ubheka. Intombazane yona ibiphefumula ke yona, umfana ubengaphefumuli qobo. Intombazane ibiphefumula ngamandla, ubona ngazuthi umoya uyanqamuka uma udonsa. Igazi liyaphuma emakhaleni, liyephuma endlebeni eyodwa nasemlomeni futhi beliphuma. Hayi nala futhi engalweni ubopha nje kakhulu. Kube khona imoto ebeyilayo omunye umfowethu, sicele kuyena ngoba manje ufonile i-ambulance kwangasekho. Sicela ukuthi siyacela usiphuthumisele, avume umfowethu lo, singene nomkami siphuthume esibhedlela. E-Addington masifika, cha ngeke ngiqambe amanga, basimukele ngokukhulu ukushesha. Saseke sisala ngaphandle ngoba kufuna kungena odokotela nonesi bodwa. Babaxilonga emva kwesikhashana base bephuma, mhlawumbe mengenalo iphutha beku-30 minutes. Bathi umfana akasekho, uvele efike engasekho. Intombazane yona isesimeni esibucayi kakhulu, ayiphaphami futhi ikukhoma. Yeah, isimo senzeke kanjalo-ke baba. Yo. Sahlala uMgqibelo wonke-ke esibhedlela, size sabuya ekuseni ngo-5 la. Aha. Sesibuyela futhi ukuthi sizogeza bese ngidlule futhi ngiye emaphoyiseni. Awunikeze umuntu le number 375 Smith Street. Yini igama le flat? Ise-home flat u-375 ku-field. Ila kuma khona amatekisi ase-Morningside, I mean, noma uMusgrave. Musgrave, yeah. Yebo. Yes. Awufehle ekhaya, kuphi ekhaya? Ekhaya ise-Howick, ngudlule eMaritzburg, khona idolobha elincane eHowick. Indawo ikwaHaza ngasempophomeni, so isendaweni yasemakhaya. Yes. Cabanga ukuthi Africa my continent nezwele mhlawumbe ke okunye umuntu angakubuza, abaphathi bebhilidi senike nahlangana nabo, bathini, yini eyenzekalayo? Abaphathi bebhilidi abakaze baxhumane nami njengomndeni ukuthi bazongikhalisa ngendlela efanele. Umuntu engingaxhumana naye oyedwa, anganoma igama ngilibalule noma ngingalibaluli. Ungalibaluli. Ehe, oyimenenja uyangifonela, uthi uyimenenja yakaHome. Ngisesibhedlela ngaleso sikhathi. Uma ngilibamba ucingo athi, "Zinjani iy'ngane? Sesizwile ngesigameko esenzekile." Ngithi mina eyodwa isiphangalela, isekho intombazane isesimeni esibucayi kakhulu. Bese athi kumina uma kukhona okudingayo, esho ngesiNgisi, "If you need anything, you must call us." Kube kuphela kocingo lolwanqamula. Kwakuyisebusuku-ke lapho-ke. Emva kokuthi sifikile-ke ekuseni, ngibise ngimfonele mina ngoba phela inamba yakhe ngiyithathile, akasabuyeli-ke manje kumina. Ngiyamfonela ngithi, "Ndoda, yiziphi iy'nqumo eniy'thathayo noma iy'nyathelo eniy'thathayo ukuthi nilungise lesi simo, nikhulume nathi mhlawumbe siwumndeni?" Athi kukhona esikwenzayo. Kuhambe kuhambe isikhathi, ukuhamba njalo usuku, ngibhizi futhi ngehla ngenyuka ngiye emaphoyiseni, sengibuya nalapha emoshari, sengothatha i-statement namaphoyisa lapha e-Addington yisonto ekuseni. Ngithi mina ngoba angathi awucacisi ukuthi kwenzakalani, ngicela ningibonise i-footage, ninawo amakhamera, ngicela ukubona ukuthi iy'ngane zami zilimale kanjani. Athi sizakulungisa lokho. Kube ukuphela futhi ukukhuluma nami. Kuhambe ekuthenini ukuze kuthi ngilokhu ngimcindezela, ngimlandelela, ngithi ngifuna ukubona ingane kwenzakalani lapho sekuwumsombuluko, kwenzakalani na. Nalapho agcine enginika i-address. I-address anginika yona i-address e-wrong, akuyona i-head office. Athi i-office lethu leli. Uma nginika i-address, unginika laphaya e-Morningside ku-Problem Keys emgaqweni. Ngiyabona la. Ehe, lapho inkampani egada lamakhamera lapho, i-Boss Security. Uma ngifika khona amandiya awu-2 naye bangihlalise phasi, bathi sizwile ngesigameko, siyakhalisana nawo. Aphinde into kade isho efonini futhi. Emva kwaloko athi ikuphi mhlawumbe esingakusiza ngako. Ngithi mina bona njengamanje lo mbuzo owushoyo uthi ikuphi ongangisiza ngakho awukho right, ngoba kumele nganifikile kumina, anifikile usuku lonke lapho umsombuluko u-4 ntambama, anifikile usuku lonke, akekho ukhuluma nani kunina kusukela ngoMgqibelo, yisonto, umsombuluko, kuthulekile inkampani yena, nisho lutho. Ngicela ninginike i-footage ukuze ngiye nayo emaphoyiseni. Athi cha, ngeke sikunike i-footage, imigomo iyala, wena buya nomseshi. Ngithe ngiyamfonela umseshi lapho, cha, angimtholi. Ngize ngigcine sengifonela umseshi oyi-junior naye owafika lapha emoshari, naye ahluleke, ethi uyabanxenxa ukuthi abanginike i-footage, kodwa umseshi ophethe icala, cha, agcine engafikanga. Ukukubalula ukuthi ngomsombuluko ekuseni ngaya kumseshi oyiphethe icala, ngiphethe i-case number engangiyinikwe ntambama ngesonto emva kokuthi kade ngisemoshari. Ehe, uma ngifika kumseshi ngiyamnika i-case number, uyalithatha idokodo. Uma ilivula, i-statement engisithathe emoshwari asikho. Bese athi kumina, "Dlamini, i-statement asikho, usithathile yini na emoshwari?" Ngithi mina yebo, ngisithathile, ngize ngasisayina futhi, umuntu owufakazi usisi osebenza khona lapha emoshwari reception. Athi ayi, ngoba sikho, asiqale phasi esinye. Bese kungiphathe kabana lokho. Ngithi mina kodwa mseshi, ngoba bengisithathile nje, siphi lesi esiyi-original sokuqala? Athi sasesiqhubeka ngoba isimo sikanje. Hhayi, ngisithathe sonke i-statement ngize ngiqede. Yebo, so lapho kwakuyikhathi zasekuseni. Bese athi umseshi sekufanele kufike la ukuthi phela asuke azobona la kwenzeke khona isigameko. Athi kumina ngiyaxolisa iy'moto azikho, siyasherisha imoto siyabaseshi. Imoto esiyisebenzisayo engiyisebenzisayo isathathwa omunye umseshi uye eDurban North. Uzothi uma ebuya ngikufonele usondele ngasendlini ngize lapho ngizoyithatha futhi ngizobona ukuthi isigameko senzeke kanjani. Angangifoneli umseshi kwaze kwashaya u-2 impela nhlanhla leyo ngoba umkami yena wengayanga esibhedlela ngoba mina ngangisesibhedlela sekushaya u-2. Umseshi kanti yena usefikile vele la engazange akasazise uthuka esehlangana nanomkami. Umkami uyamonta, oh hhayi iphoyisa leli, yena uyakhuluma naye uyambonisa ukuthi ah kwenzeke kanje kanje kanje. But phezu kwaloko baba kade kwenzekile konke lokho-ke, amaphoyisa athatha isikhathi ukufika la, aze afika ngolwesithathu ukuzofaka la ma-tape lawo amaphoyisa. So Mgqibelo, yisonto, Msombuluko, uLwesibili amaphoyisa azange afike. Laba bale flat babhizi bayaklina, babhizi bayavala. Igazi lakusulwa. Ngisho iy'cathulo zey'ngane zami angizazi zikuphi, uma zakhishwa emgodini noma kwenzakalani angazi. Bagijima bavala benza yonke into, bakucisha ubufakazi. Nayo inkinga edala ukuthi ngize ngigcine sengidinga nosizo kuwena ukuthi abantu bazi ukuthi ngibhekene nasimo sini, kwenzakalani, ngoba nomthetho ngathi uyangidileya kancane, awuyidlali indima yawo ngendlela efanele. Uthe konke iy'ngane zakho inyangaki? Zina 7, bekuzoba nje i-birthday yabo ngaleli sonto leli loqala ngomhla ka-27, bebezoba na-8. Ya, Africa my continent. Mhlambe ke abantu abafuna ukubamba, ngoba uyazi ukuthi sisebenza ngokuthi ubuntu ibona esekugijimisa kakhulu. Yeah. Mhlambe ke unganikeza abantu inamba yakho, banikeze i-account number, ya, banikeze inamba yocingo, ubanikeze ne-account number yakho, kwenze ukuthi ofisa ukubamba, ngoba lesi simo lesi singaphezu kokwenza, singaphezu kokucabanga, singaphezu kwayo yonke into. Ingane zakho zombili, amawele akho avele ayoshona. Ngibuya khona lapha phezulu, isimo akukho la abeyizobambeka khona, ngoba kusho ukuthi i-lift ngathi yastaka phezulu, so la ngena khona iy'ngane funa vele isuke e-fourth floor zize straight on the ground. So isona simo esinaso. Awubanikeza abantu inamba yakho baba. Inombolo yami yocingo u-064 617 8056. Ngiphinde, u-064 617 80 56. I-account yona uCapitec Bank and i-account number, leni ngibekezelele, u-129 97 55575. Ngiphinde, u-129 97 55 575. Niyalwazi-ke udaba, ayibambe ikhona. Ubuntu umphako ongaboli, fihla ihlazo lwamakhelwane akho, iyona shuni esihamba ngawo-ke mase kunje, mase kunezimo ey'njengalezi. Wonke umuntu seduze ukude ozaziyo ukuthi engabamba, akudingi futhi ukuthi uze ube namandla angakanani, lokho ongakwazi ukuthi ukubambe ukufake kwi-akhawunti yomfowethu ukuze akwazi ukuthi kube khona nama-movement akhona, akwazi nokuhlela ukuthi iy'ngane zakhe uyibeka kanjani enye, ngoba kufuneka ayibeka enye, uthola ukuthi lena enye isese-ICU, asisazi isimo sayo njengoba isekuyikhoma nje, asiyazi into yakhona ukuthi ithini. Kodwa-ke ngithi ngikukhombise kancane nje la ukuthi into yakhona ithini. Siyaxolisa nduna, sikukhombisa nje kancane ukuthi into yala ithini. Nansi into yala, into njengoba echaza ukuthi lapha bekuvele kunje, uthola ukuthi kunje phezulu, uma uphusha ngesandla kuvele kuvuleke, uthi uyafika phansi ayikho insimbi ekhona, isho ukuthi i-lift ingabe yastaka phezulu, iy'ngane-ke isuka e-fourth floor zize la phansi. Ilapho kwenzeke khona-ke indawo yesigameko la eSibhicongo 375, uField Street lo, ngamagama amadala kwaku-Field Street. Igama le-flat inteni, imahomi? Yebo, iflethi libizwa ngehomi. Homi. Noma i-homie lifestyle Homie. maliphelele he. Oh yes. Yeah. Maningi lama flat agcwele idolobha nje. Agcwele iTheku. Yebo, amanye ahlala ingane zesikole, amanye ahlala imindeni, amanye axubile. Yeah. Ya, ekufikeni kwethu ke la umoya busushintshile, sibe nama hiccups amaningi ukuthi singene la. Ukungena kwakhona sekumdonsiswano, sekunezinto eziningi obona ukuthi ngathi imoya iphakeme. Ayiseyona lento ukuthi ke lo ulinyalelwe, laba abahlala la kufanele bemlekelele ngendlela le ezokwenza ukuthi ke akwazi ukwenza yonke into ngendlela afisa ukuyenza ngayo. Isimo sakhona nje asisekho right kahle ngoba ngoba esho ukuthi ne-management ayikho eduzane, kwenza kube nzima. Khona iy'nsizwa ebeyisebenza la nazo zabuyeke zathi ukuqhela ngoba nakhu nalesi simo nje, isimo sakhona besingekho right. Kodwa-ke lilonke lilodwa lithi ayibambe ikhona, silekelele le nsizwa ikwazi ukuyobeka ingane yayo, bese-ke emva kwalokho sibuke ukuthi lesi sibhedlela bese ifunda ngithi. Yebo, besifunda e-Overport Primary. Overport Primary. Yebo baba. Yes, ifunda grade ba? Besika grade 1. Grade 1. Yebo. Yeah. Africa my continent, anginawo amade. Okubalulekile nje asibambeni, sibambe sonke, silekelele ngayo yonke indlela ukuze into kancane engathuba amanxeba angeke, ngoba ingane zakhe ihambe kabuhlungu, into yothatha isikhathi, kodwa okungamlekelela ukuthi kuthobeke amanxeba ukuthi masingabamba sonke, ngabe sibamba ngemiyalezo, ngabe sibamba ngokokuthenga, ngabe sibamba noma yiphi indlela esibamba ngayo, kuyokwenza ukuthi athole imfudumalo kuthina singama-South African noma singama-African. Ngiyalwazi udaba lento yobuntu, into yethu. I thank you.